Ngiyazi-ke mawubona leli plate uyamangala uthi hayibo namhlanje senze ulamula yini. Lena-ke izosiza laba abangathanda ama-desserts a-complicated noma bangathandi nje ukwenza izinto ey'dinga ama-ingredients amaningi. Uzothatha ama-biscuits akho bese ufaka i-full fat cream cheese. Iyona esebenza kahle i-full fat cream cheese kuma-recipes akanje noma kuma-recipes ama-desserts. Ebese uyihlanganisa kahle namakhekhe akho azobe secrushiwe. Usqueeze kancane ulemon laphaya phakathi ufake ne-lemon zest ebese uyamikisa kahle. Wenze-ke phela kuba ama-balls, ungenza ama-balls amancane noma ebe medium size noma ebe makhulu kuzoba kuwena, but mina ngiprefer nje ukuthi wenze ebe mancane noma ebe medium size. Uwathathe lawo mabhola uwafake efrijini ukuze ethi ukuhlangana kahle eqine futhi. Uthi usawalinde kanjalo ukuthi eqine, uthatha uchocolate wakho ugrate kahle ube imvuthu bese umelthisa kahle yabo. Uthatha yini leya lento yokudaya i-food coloring ufaka yona, ngisebenzise eyelo ngoba phela ngifuna kube ngathi yabo ilemon. Lana senze ethi kudideke ama-guest emangala ukuthi yini lesizodliswa la, kanti nje cha nkosi yami akusiwulamula i-dessert. Bese uthatha lawo mabhola akho wakhipha efrijini ufaka ama-bamboo sticks njengoba ngenzile, wenzele ukuthi ukwazi ukubamba kahle. Ucobhoze ngawo-ke laphaya kuchocolate wakho lo osudayiwe, usungayifakela-ke iminti. Sengathi uma usafaka iminti yakho ungayifaka uchocolate ungakaqini kahle ukuze phela iminti ikwazi ukubambelela kahle. Futhi uma usukhipha ama-bamboo sticks akho uzame ukuvala imbobo ukuze phela yabo kubukeke kahle, ngoba phela sonke siyazi ukuthi wonke umuntu uqale adle ngamehlo before into ayifake emlonyeni. Nakhiyana-ke bafethu bese niqedile-ke laphaya, nizame-ke nkosi yami.